Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2006 i-The Marine. La siyiqala khona endaweni yase-Iraq ngesikhathi amasosha khona ethumbe awase-America eselindele ukuwabulala. uJohn Cena walunguza ngembobo ebona yonke leyo nto yenzeka phambi kwakhe. Wathi mayetshela abaphathi bakhe bamtshela ukuthi akame kuze kufike i-backup engayithatheli action. Kodwa uJohn ngokubona ukuthi ozakwabo sebeyabulawa wayeziba le miyalelo yabaphathi bakhe wangenelela ukulekelela. Wagulukudela kuleyo ndlu ekwakuzobulawela khona amasosha angakubo waqala walwa nase-Iraq wabulala. Agcine ekhululekile wangakubo. Kwathi ngakusasa uJohn wabizwa umphathi wakhe ukolonel wakhe emnika incwadi yokumyekisa emsebenzini for ukungalaleli kade bemkhuza. uJohn wathi uyazama ukuchaza isimo kodwa umphathi wakhe wamncoma wambonga wavalelisa. I'm a Marine. One of the best. Remember that. Esaphatheke kabi ngokuphelelwa umsebenzi wakhe wasebusosheni wabuyela emzini wakhe. Nokuyilapho ajatshulelwa khona unkosikazi wakhe uKate ngokubuya kaJohn emva kokuhamba isikhathi eside. uJohn noKate baba nesikhathi esimnandi ndawonye. uKate engakuvala umlomo ngokujabulela ukubuya kaJohn. uJohn wabona engeze ukuyijwayela le mpilo yokubala. Waqala umsebenzi wokuba yi-security for ukuba busy. I know it's not going to be easy for you, John. We'll figure it out together. Esinye isigebengu esikhulu igama laseRome wayeplane ukuzorobha ashaya enye i-heist yokuntshontsha amadayimani. Wangena ejewelry store nezigebengu zakhe uMorgan noVesera noBennett ababelindile. uRome kungalindelekile wavela wakhipha isibhamu wabatshela ukuthi abalale phansi. Wagxavu nomunye umuntu wesifazane igama lakhe uAngela. Amadayimani ayikhiyelwe eglasini eyi-bulletproof. uRome waphoqa umnini esitolo ukuthi akavule isafe uma engafuna abulale lo Angela ambambile. Kwathi makuvuleka kuleyo glass uRome wanikeza uAngela isibhamu okuvelayo ukuthi bahambisana ndawonye. Bathatha yonke leyo nqwaba yamadayimani bahamba. umnini esitolo wayilahla ngokubiza uRome ngegama. uRome wayidubula wayibulala le ndoda zaphuma igebengu seyibaleka. Kanti khona lapho kuzovele kuqhamuka imoto yamaphoyisa uRome wayivulela ngenhlamvu eyidubula nge-machine gun. uMorgan waqhumisa ngesibhamu esikhulu amaphoyisa zakwazi ukubaleka igebengu ngemoto yazo. Emva kwesikhathi afika amaphoyisa esezokwenza uphenyo. iphoyisa lathi kungenzeka ukuthi umsebenzi wala yikhaya ukhipha imishini ngoba la madayimani asanda kufika esikhathini esingawo 24 hours ago. The same diamonds that were delivered just 24 hours ago. What are the odds of that? uJohn wagcina uqalile lo msebenzi wakhe ukuba yi-security kodwa wakhala ngokubhoreka. upartner wakhe ayisebenza naye uJoe wayihleka ethi akabhoreki yena ufunda amabhuku. uJoe etshela uJohn ukuthi akabekezele uzothola ipromotion eminyakeni emibili ezayo uma ezoyiphatha kahle. uJohn wabuza kuJoe ukuthi angapromotha kanjani ngoba yena uJoe usebe yi-security for 9 years engapromote. How long you been working here? 9 years. How come you're not in management? Ama-security athole phone call about indoda ekuthiwa ihamba nama-bodyguard idale chaos kwi-ex ayesebenzele reception. Ama-security uJoe noJohn bafika lapho. uJohn wayibamba le ndoda wayikhiphela ngaphandle. Ama-bodyguard ale ndoda vela athekhe uJohn kwaliwa. uJohn wawahlula kalula lama-bodyguard wabamba ibhosi yalama-bodyguard wayiphahlaza eglasini yasukuma labatshela ukuthi iyahamba manje kodwa naye uJohn lo umsebenzi wakhe usuphelile. Because when you clock in, you're fired! Langempela waphela kanjalo umsebenzi kaJohn ngenxa yokuphahlaza leyo class ye-building okwakuwusuku lakhe lokuqala futhi kuwo lokugcina njenge-security. uJohn noJoe bavalelisana ngokuthi bashawe umoya babe ney'phuzo. uJohn watshela uJoe ukuthi into abeseyijwayele yena umsebenzi wasebusosheni. uJoe watshela uJohn ukuthi angalilahli ithemba, impilo ayiphelile ngokulahlekelwa umsebenzi. impilo ayiphelile kodwa iyashintsha, ashintsha nayo. But your life's not over. I mean, it's changing, but you gotta learn to change with it. Isigebengu uRome nentombi yakhe uAngela babuyele erumini yabe ehhotela ngenkathi uAngela etshela uRome ukuthi kube wrong ukubulala laba bantu esitolo sobucwebe. uRome wathi ngibulale umuntu oyedwa mina imanager yesitolo ngoba engibize ngegama. ethi uRome khululeka Angela irobbery yethu ihambe ngendlela. waqala lapho esathi uqabula uAngela kwavele kwangena iphone call. uRome wayifonelwa umuntu owathi akabuyisele lawo madayimani uzomnikeza $6 million. bavumelana ngokuthi bazohlangana kusasa wavala ifone uRome. I've gained control. uJoe wafika ezoshiya uJohn emzini wakhe ngemoto. bavumelana bobabili ukuthi lento eyenzeke emsebenzini kufanele bayigcine ibe yimfihlo. esefika endlini uJohn wabuza uKate ukuthi bekunjani emsebenzini osukwini lokuqala. waqamba manga uJohn wathi yonke into ihambe kahle. kanti bazothi besabuka iTV ey'ndabeni kwavela exactly lento eyenzekile. uKate wayiphethe iremote ethi usuku lakho lambe kahle. uKate waduduza umkhwenyana wakhe ukuthi uya-understand ukuthi ustressekile. wathi uKate abathathe uhambo bashawe umoya uJohn ezokwazi ukupholisa umqondo. Anywhere, it doesn't matter. That's not the point.
I've been thinking a lot about it. Ngakusasa omunye weyigebengu uMorgan wayehambise imoto kuyolungiswa. Umakhenikha wathi ababambise nganayo iminivan kodwa wayinqaba uMorgan wathi kungcono bahambe nganayo iCadillac. UJohn noKate nabo babesohambeni labo entabeni beyoshaya umoya. Sibabona bengena egarage for ukuyothenga something. Kanti kulelo garage kula uRome neyigebengu zakhe nabo babedlule bangena khona. UJohn wangena phakathi esitolo uKate wasala emotweni. uRome esafaka upetrol emotweni bethu sokubona imoto yamaphoyisa iza la egarage. Iphoyisa lalingababoni nokuthi iyigebengu kanti lizohamba leyoxoxa noRome lithi liyambingelela. Ezinye iyigebengu uBennett noAngela ababesesitolo segarage base bethukile bebona uRome ekhuluma nephoyisa. Morgan wavela waqonda ngqo emva kwephoyisa wadonsa isibhamu lidubula ekhanda walibulala. uRome naye waqhubeka wadubula lelinye iphoyisa elalisele emotweni. uJohn wathi mayezwa lowo msindo wathi eqala ethi uyagijima bamshaya nge-fire extinguisher ekhanda waquleka. uAngela wadubula lo muntu odayisa esitolo zaphuma zagijima iyigebengu zavele zakhetha ukuthatha imoto kaJohn zathatha uKate wayehleli phakathi zamthathela ukuthi zizomenza ihawu lokuvika uma befunwa amaphoyisa. uJohn wayephaphama ekuqulekeni esadunyelwa ikhanda wambona unkosikazi wakhe ethathwa iyigebengu wazama ukuyiqinisa ukusukuma. uMorgan wavele wadubula ithenki likapetrol kwavutha umlilo. uJohn wasinda kulowo mlilo kodwa wayibona iyigebengu seziyosithela nemoto yakhe eyayinonkosikazi wakhe phakathi. Wakhipha leli phoyisa ababelibulalele emotweni walibeka ngaphandle wathatha imoto yamaphoyisa wamemeza kwiredio yamaphoyisa u-Ova ngesimo esenzekile waqhubeka nokujaha iyigebengu. 4 men, 1 woman headed southbound on I-95 in a black Navigator. uRome wethu sokubona ukuthi uJohn uyabalandela watshela iyigebengu zakhe ukuthi ayidubule le moto yamaphoyisa abajahayo. Iyigebengu zaqhubeka nokudubula uJohn kodwa ngenxa ye-training yakhe yasebusosheni wazama ukudakhela lapho babemdubula. uRome imoto kaJohn wazoyikhiphela ngaphandle komgwaqo kodwa uJohn waqhubeka khona lapho esayijaha iyigebengu noma zazemnetha ngemvula eyinhlamvu. noJohn wakwazi ukuphazamisa uRome emkhiphe emgwaqweni ngoba nekaRome yagcinisa inhlanhlatha ehlathini. uRome waze wayoyimisa icishe iphonseke emfuleni. Baqhubeka bengayekile ukudubula imoto yamaphoyisa eyayihamba uJohn nokuyila kaJohn eyahamba khona isindizi zingayekile iyigebengu ukuyidubula ngisho isisemoyeni nokuyila yaqhuma khona. Ngenhlanhla uJohn wayephume emotweni ingakaqhubi. Iyigebengu zafika la ngene khona zavumelana zonke ukuthi ufile ngoba le ndawo igcwele naneyingwenya. uKate wayesecasukile bathuka bonke babiza ngababulali. Lokho kwacasula uAngela wagcina esekhomba uKate ngesibhamu ebusweni. uRome wakhuza uAngela emtshela ukuthi uKate uyihawu labo lokuvika. Iyigebengu uVisra noMorgan nabo babexabana bodwa wabakhuza uRome ukuthi abayeke lento abayenzayo abazama iplani yokucabanga ukuthi bazobaleka kanjani kulento kunokuthi baxabane behamba ndawonye. Bathi ngoba sebefelwe imoto bengasakwazi ukuhamba bahambe ngeenyawo bagudla umfula. uKate wathuka uAngela washaya uKate ngempama. uRome wabuza ukuthi Angela uyenzelani lento watshela uMorgan ukuthi akathwala uKate wayesequlekile. Angie, why'd you do that? Now Morgan's got a carrier. Iphoyisa uDetective Van Buren wafika kuleli garage kade alivutha emva kokuzwa imessage eshiwo uJohn eradiyweni yamaphoyisa. Wabuye wezwa iradio yamaphoyisa asemanzini ngemoto ebivutha ephonseke emanzini. wayakhona wathi mayefika wafica uJohn wayesaphila. watshela uVan Buren ukuthi unkosikazi wakhe uthunjiwe. uVan Buren watshela uJohn ukuthi lolu daba salizohandlishwa amaphoyisa emxwayisa nangendlela eziyingozi ngayo lezi zigebengu. uJohn watshela uVan Buren ukuthi akanandaba nobungozi bazo yena ufuna ukuyosiza unkosikazi wakhe. wathi uVan Buren uJohn mayefuna ukusiza unkosikazi wakhe akasheshe. wasuka lapho esegijima uJohn. I've seen what these guys can do. You better hurry. uRome neyigebengu zakhe babesahamba begudla umfula oneyingwenya. uKate waphaphama ekuqulekeni eselwa noMorgan owayemthwele. uAngela waphinda uKate ngempama. uBennett wabamba uKate wamqinisa. uMorgan baphinde baxabana futhi noVisra. uRome wathi nginikhuzile Morgan noVisra ngokuxabana nodwa wadubula uVisra wambulala khona lapho. basuka lapho baqhubeka nohambo zaphuma ingwenya ibona isidumbu sikaVisra. You think they're hungry? Not anymore. uJohn wayesaqhubeka nokugijima ehlathini waze wawufika la ekudutshulelwe ngakhona uVisra. akasibonanga isidumbu sakhe kodwa wabona uphisa abasebeqedelwa yingwenya. uRome wafonelwa ibhosi yakhe eyayimthethisa ngechaos ayenzile. uRome wathi kwibhosi yakhe bazoyithathela amadayimani ngoba ibona abasebenzile. ibhosi yakhe yamkhuza uRome yathi angacabanga ukwenza leyo nto ngoba kuzoba nenkinga. inkulumo yabo yaphazanyiswa ukuduma kwehelicopter. uRome neyigebengu zakhe babaleka bayocashela lo bhanoyi. Their show's over. Let's get the hell out of here. Ngenkathi besahamba uMorgan wakhala ngokuthi le ndawo iyingozi ngoba ineyingwenya. uRome wakhuza uMorgan wathi akavala umlomo. uRome wabuza kuKate ukuthi uthini umbono wakhe. uKate watshela uRome ukuthi umbono wami uthi uyisilima sombulali. uRome watshela uKate ukuthi wena umuhle ethi ngingavele ngithandane nawe nje kuba akekho loya ngesikhathi ekhomba uAngela ngekhanda engakhuluma. You're insane.
uJohn wayesaqhubeka nokugijima ehlathini. Wayekugijima wahamba esola ukuthi kukhona into engahambi kahle. Nangempela wabanjwa yinethi eyayicushiwe kodwa wakwazi ukuyisika waphuma. Wehlela phansi wabona esekhonjwe indoda ngesibhamu esikhulu. Imsola ngokuthi uyiphoyisa. uJohn watshela le ndoda ukuthi akalona iphoyisa. Le ndoda yayingamkhulu uJohn wayibeka ummesi. Wathi ayibeka isibhamu phansi. Omunye waqhamuka emva kwakhe amshaya ekhanda waquleka. Amaphoyisa nawo ayesesondelene kakhulu nala ayecashe khona izigebengu. uKate wazama ukumemeza kodwa uBennett wamvala umlomo. uJohn waphaphama equlekeni esevuka kwenye indlu yamaplanga la ayeseboshelwe khona esitulweni. La madoda ayesamsola ngokuthi uyiphoyisa elizele ukuzobabopha ngalama drugs abawakhiqiza la kulendlu. Wathi mayithi uJohn angilona iphoyisa amfaka isibhakela le ndoda. I got choppers buzzing around here. I got you sneaking up our asses. uJohn wabona kungcono agcine evumile ukuthi uyiphoyisa. Ethi kula madoda le helicopter endiza ayifuna yena bamtricka nge-GPS. La madoda ethuka kakhulu atatazela mayezwa lokho. Akuyilokho kwanika uJohn ithuba lokuyilwela. Ngoba wagquma waphahlaza lesitulo aboshelwe kusona. Ngoba wayishaya indoda yokuqala wadlulela kweyesibili nawenze njalo. uJohn wathi eseqedile ngala madoda waqhubeka nokugijima ehlathini. uJohn wayengayiboni izigebengu zikaRome ithumba unkosikazi wakhe. Kodwa ngokuba nethemba waqhubeka wagijima waze wafika ngasemfuleni wababona uRome benegenge yakhe nonkosikazi wakhe uJohn bewumfaka kwenye indlu eyayikhona ehlathini. Sezingaphakathi izigebengu zathola ukuthi ugesi awukhanyi la. uRome watshela uMorgan ukuthi akaphume odumisa igenerator khona kuzokhanya la endlini. uMorgan waphuma esehambe eyobheka leyo generator wayifica wayidumisa. Kanti uJohn uzovela aqhamuke emva kaMorgan zaqala zashayana. uMorgan waphahlaza uJohn ngebhodlela kodwa uJohn wakwazi uMorgan ngommese esiswini wambulala same time. uRome waphumela ngaphandle yokwenza phone call ngesikhathi efonela icontact yakhe. Ethi akabomlungisela imoto abazohamba ngayo ngaseMarina. Ethi futhi sodinga nesikepe esisebenzayo hayi esifile. uRome wathuma uBennett ukuthi akahambe udumisa lesikepe esilapha ngaphandle. Aqalaza noMorgan ukuthi ubanjwe yini since ehamba isikhathi eside. noBennett naye wathi esephuma wafica ukuthi ulinde uJohn zaqala zathathana. uJohn wagcine kwazile ukuphinda iwini impi ngoba wabulala uBennett. uJohn wayifihla zombili idumbu esikaBennett nesikaMorgan ngaphansi kwendlu. Wathi uphakamisa amehlo uJohn wabona iphoyisa uVan Buren seliseduze kwakhe. uVan Buren watshela uJohn ukuthi sengawadedela amaphoyisa manje enza umsebenzi wawo. uJohn waphikisa uVan Buren wathi ngeke makusayothunjwa unkosikazi wakhe. Wathi ngizokwenza something and leyo nto ngizoyenza manje. I gotta do something and I gotta do it now. uJohn waqala badidisa ngokucisha igenerator. Lokho kwenza uKate wakwazi ukuphuma ebaleka kodwa ngebhadi wajaha uAngela wambamba. Ashana lapha amantombazane kungathi noKate uyayiwina impi. Ngokuyibona ehluleka uAngela wakhomba uKate ngesibhamu. Ngaphakathi endlini uJohn naye wagcina engenile waqondana noRome. Khona lapho kwangena iphoyisa uVan Buren latshela uRome ukuthi akabeke phansi isibhamu. Wasibeka uRome isibhamu wathi uVan Buren nginikeza amadayimani. uRome watshela uVan Buren iphoyisa ukuthi akaqala abulala uJohn mayefuna amadayimani. Esathuswe yilokho uJohn uVan Buren wakhomba uJohn ngesibhamu. Give me my damn diamonds! Whoa! Calm down, baby. Siyathola ukuthi iphoyisa uVan Buren bebevele besebenzisana noRome. Uyena obebayalelile amadayimani ukuthi bazowantshontsha kanjani bese yena ebanikeza imali. uJohn waqhumela emva kaVan Buren wavika ngaye. uRome walivithiza ngeinhlamvu iphoyisa yoliqeda. waphuma esegijima uRome benentombi yakho uAngela babamba uKate bahamba naye. Sebekude uRome wadubula ama-petrol tank wadubula igesi. Lokho kwadala ukuqhuma okukhulu nomlilo. uJohn wayekwazile ukugquma ngewindo wawuphonseka emanzini emfuleni. Nokwathi eselapha emanzini iphoyisa lasemanzini lazama ukumbopha. I'm John. Shut up! uJohn wali-overpowered liphoyisa aliphuca isibhamu nesikepe wabaleka. Esezama ukujaha lezi igebengu ngesikepe. uRome noAngela bathatha imoto yephoyisa uVan Buren. Ngokushesha uRome eqeda ukudumisa leyo moto yamaphoyisa uRome watshela intombi yakho uAngela ukuthi kuzomela siphume kule moto. uAngela wahamba wayohike emathrakini njengoba umuntu wesifazane. Wahamba ngempela udriver wetruck ngesikhathi uAngela yenze ngathi ucela ukugibela. Wadonsa isibhamu uAngela wadubula utruck driver wambulala. uRome wasedriver leyo truck ngesikhathi benoAngela uKate sebembophele ngozankosi etruckini. uJohn wayesahamba ngesikepe samaphoyisa sasemanzini wezwa iradio yamaphoyisa ikhuluma ngodriver wetruck osebulewe emgwaqweni. uJohn wacabanga le nkulumo akade yizwa ikhulunywa uRome necontact yakhe ukuthi kufanele bahlangane abanikeze imoto ababekele ngaseMarina. uJohn wahamba ngaleso sikepe samaphoyisa wayofika lapha eMarina. Angempela wabona uRome drive itruck wagqumela khona uJohn. uJohn wavula umnyango wetruck wabamba uAngela wamphonsa ngaphandle wafa same time uAngela. Wonke lamadayimani abangwa ayachithekela phansi.
uRome wayesedrive ngenhloso yokulimaza uJohn ngoba uRome wadrive itruck wagudla kulezi zindlu zemjondolo efuna ukushayisa ngazo uJohn. uJohn kokuyibona ukuthi uzogcina elimele naye wagcina eyiphonse phansi. Kanti leyo truck izohluleka ukulawuleka iyoshayisa ngebuilding kwaqhuma kwavutha umlilo omkhulu. uRome wayibona lapho ukuthi naye ngeke asakwazi ukudrive le truck wavele waphuma istaff naye washiya uKate phakathi wayesaboshelwe ngozankosi. uJohn wagijima kakhulu ejaha leyo truck enonkosikazi wakhe yaphahlaza ibhilidi yahamba yaqhubekela ukuyongena emanzini yaphoseka phakathi. Kanti bazohlangana bashayane noRome kwenye iwarehouse eyayivutha umlilo. Omabili lamadoda ashayana impi eyayinzima. Bashayana uJohn wakwazi ukuphosa uRome elangabini lomlilo ovuthayo. uJohn waqhubekela etruckini eyayisemanzini wambona unkosikazi wakhe wayesetruckini eyayigcwele amanzi. uJohn wayadivela ukuyogquma emanzini wamgaqa wamkhiphela ngaphandle unkosikazi wakhe amenza CPR umkhipha amanzi esiswini. uJohn wamphampa uKate wagcine kwazile ukuphefumula. Ukwathi lapho sebehagana sebeyitshela ukuthi sebephephile. Kanti uRome uzophuma emlilweni eseshile. Wafika waklinya uJohn ngeketanga. uJohn walicavuna lelo ketanga wasebenzisa lona ukwazi ukubulala uRome ngesikhathi emnquma ngalo embulala. Eseyibulale zonke izigebengu uJohn wahaga nonkosikazi wakhe uKate. Nokwathi sekufika amaphoyisa ekugcineni uJohn watshela uKate ukuthi ubuthe siyoshawa umoya bekuzoba ngcono kube besivele saziyela olwandle. Bezwa lokhu uKate wahleka bahleka bobabili. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Stories of the Beat.